Uvalo kubanjwa indawo yama-illegal foreigners eyakha utshwala obufake. Kanti umphakathi waseHammersdale usukhethe ukushintsha iMagaba Police Station uyenze ithaveni ngenxa yokuba useless kwamaphoyisa asebenza khona. uHugo Bruce isibozi esathunywa ugwayi sabuya neboza kusho abantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Uvalo kubanjwa indawo yama-illegal foreigners eyakha utshwala obufake. Lokhu kwenzeke ngesikhathi yamalungu eMarch and March eholwa uPhakela Umthandazi engena Angisho uPhakela Umthandazi mina hayi uPhakela Umthakathi. Lo wase-Eastern Cape wase-South Coast. uPhakela Umthandazi hayi uPhakela Umthandazi ngisho njalo ke mina. Sixolise. uPhakela Umthandazi namalungu eMarch and March bagasele kule ndawo ebekusolakala ukuthi iziningi izinto eziphambana nomthetho waseNingizimu Afrika eziqhubekayo. Nebala bathe uma befika yazi ngisayisho namanje lento kade ngangisho futhi. Kunesikhathi la khona abantu abaconsume utshwala obufake abayobuthuka khona. Ngiyambona umuntu ophuza ngoba engazi ukuthi lo tshwala buphuza yakubona abangempela. Inkinga ilo othi noma etshelwa aqhubeke. U98% manje wama-outlets lawa ama-tavern nama-bottle store lawa semalokishini nasemakhaya kanjalo awadayisa utshwala okuyibona. Hayi ukuthi kungenxa yabadayisi bakhona nababaza abaningi ama-owners awazi. Uma urun business your main objective kusuke ukwenza iprofit. So uma kuzoqhamuka usupplier ozokudayisela ngemali encane vele uzobuthatha lobo tshwala ngoba inhloso yakho ukwenzani iprofit. Kanti akubona lobo akubona utshwala bangampela lobo. Ungayibona imigilungane yenzeka lapha kuleya fake distillery angazi nokuthi ngiyibize kanjani. Yabona nje izinto isibindi ama-ulcer nayo yonke abantu basazobuthuka ngoba lo tshwala obufake iziningi izinto ezifakwayo khona eziphikisana nempilo yomuntu ingaphakathi lempilo yomuntu. Sixolise nanti udaba. Ngicela ningahlukani yabo lento kuhlukana sizothola inkinga ngomthetho. Uthwala nibakhuze laba abanye abangani. Isimilo uhlangano ngapha. Esila siyazikhandelwa sikhandwa umlungu. Kunabantu bokufika esibamambile abala lokutshwala buthelana nabo amabhodlela lawo. Nanga amabhodlela khona. Ngicela nibuke ngani zawethu nize kubalibulawa kanjani. Izinto esizibambayo la ezimakhemikhali zokukhanda utshwala. Naka utshwala naka amabhodlela khona. Bukelani yonke le nation. Yonke le nation le ukhanda utshwala ubulala abantu la eSouth Africa abethu uhulumeni uthi abangahambi laba bantu bahlale la. Umphakathi waseHammersdale uswenze okungajwayelekile wakhetha ukushintsha ipolice station yaseMagaba uyenze ithaveni ngenxa yokuba useless kwamaphoyisa akhona. Lokhu kwenzeke yazi iyahlekisa ke le because amalokhuzana abantu baseHammersdale bathi okungcona bavele bafaka utshwala phakathi kuvele zidume straight ngoba lalela kuthiwa uma ufika khona lapha ulimele uzobika icala ababophi bavele bathi hayi nixoxisane nibonisane nixolelane shuthi nje yona ayikwazi ukubopha kuthiwa ngisho kuthi ukwaziwe lapha ulimele kuvele kuthi ukwazi obani kuthiwa ungeke mhlawumbe into eningayixoxa ake niyikhulume lento. Inkinga ke bakwethu yamaphoyisa aseHammersdale awambophi sidala umuntu into esizakala kuyona uma ungabuya emaphoyiseni aseHammersdale i-affidavit nokucertify kuphela. So ikona ngithi okungcono asivele siyiphenduleni ithaveni vele kuyiwe kophuzwa ngizolivula i-office eseceleni lokuthi okungcono ukucertify nokuthi mhlambe kwenziwe Siwaxolelani hayi mtshele loyo ukuthi uyaqolela kanjani ukuthi uqabene la ifula kwazile siwakhulumani ngicela ukuthi uyafuna wenziswe novalo. uHugo Bruce isibozi esathunywa ugwayi sabuya neboza kusho abantu. Hayi nami ngisho njalo ngeke phela. There is no victory to celebrate lana. Ukuthi hayi sesifike kuma knockout kanjani sifela ukuzodliwa nje ekseni nakhona sifika. Ukuphi umehluko lapho? Shuthi nje thina sihambele nje ngeke. Uyabona lokhuzana lo coach loyana. Bengingathi useyezwa kade sisodlala neSouth Korea. Waphinde wayiqala phansi futhi lento yakhe noma ingafani inse nalendlela enza ngayo kuyilokhuzana kuyisidlala neMexico. Kodwa nje ungakhipha umfukeni for umbatha kanjani?
Kanjani? Ake nibhekisiseni nje kahle le. Kusukela nini kulokhuzana uWilliams lapha ngemumva ethinta ibhola okudlula abadlali abangaphakathi? Kusukela nini nje? Awazi noma hayi ngeke akahambe sekwenele. Sixolise. Nansi lempungusha. Kids. Coach Hugo Bruce questionable. Yabona nje lama decisions enziwe la very questionable decisions. Inkinga yami mina ake siyeke indaba yama tactics. Ake siyeke ama tactics. Substitution yango 45 minutes. Mfukeng for Mbatha. Eish bafethe ngi-understand. Unless Mfukeng une injury esingayazi ang-understand because sonke sibonile ukuthi ubambe kufanele aphume nge-half time. He was not having a great game. He's one of our best players, but he was not having a great game. And why would you be scared to bring back the double pivot that worked on the previous game? It's not like awukho sure ukuthi uMbatha benosithole bazoyenza njani. I mean, we saw them a couple of days ago with Benzejan. Why would you? Why? I don't understand.